Siyabonga mfowethu. Unyana Productions sicela ukuthi ke babukele njengamanje esamukele umfowethu la omunye kade semashini njengamanje umfowethu ukhona leXhopho siyamazi omunye ezinye izakhamizi so ube khona emashini kusukela nje ezantsi ayisazofika naye laphezulu ecela ukwamukela mfowethu sicela nje uzethule nje ukwazi enkundleni ukuthi ubani ukuze abantu bakwamukela bakwazi asibonga mfowethu sibonga nababukeli bakho emakhaya no mina ngubheki wakanqika ngumnqika nje ngomnqika wasentizethu Dr. Nkosazana Dlamini Zuma ya mfowethu bengisenjame emashini ngizophelezela iXhopho since nani sizoziwa ngasekhaya then masayithuleka idate kodwa nje sizoziwa ngasekhaya kodwa nje imashi mfowethu ihambe kahle kakhulu namaphoyisa ahloniphile nemasipala wakho usihlonipha waseXhopho mina ke ngibaxambile nginemizi emibili nginemuzi entizethu nomuzi eXhopho so ngibaxambile but ke okubaluleke kakhulu bafethu ukuthi isupport nje benkulu kakhulu la ngicabanga ukuthi nje wathi ngomhla 30 futhi egama lakhe sobe sikhona futhi uyophumelela afuna khona egama lakhe mfethu kodwa nje kuhambe kahle kodwa into ebalulekile labantu mfethu abahamba babungususijwayela kabi yabo mina buya ngowami mina kusasa futhi akuvuke nje i-task force yensizwa abavule sibapheze bavalise zonke insuku nje kube nensizwa ezivalayo yebo zonke insuku nje kube nensizwa esizozibeka ezu20 ezobavalisa every day ngoba sezizilima labantu no mfowethu namhlanje sibonile khona itolo bezivaliwe siyacabanga ukuthi ke mhlambe ukuvala kwabo ukukhombisa ukuthi isimo basihlonipha mhlambe ungathini nje mfowethu kumasipala la bagcina umthetho ukuthi ugcinwe la edolobheni njengoba khona abavalile akuyona ni sign mhlambe le ukuthi ngelinye ilanga abaqale babheke kubona labakade bevalile ukuthi isizathu ngempela senze ukuthi babaleke yini labasabanayo umasipala uzibonela namhlanje ukuthi abengashintsha ospazi bevuliwe izitolo buildings bavule naba amagaraji avulile umasipala ngokusobala ubonile namhlanje ukuthi abantu abarongo abantu and ngaba ihlazo nechilo umasipala mathiwa anga ilandelile lento bevalile namhlanje ngathi bengathokha bavale cacile sobhaka ukuthi umasipala ufuna ilandelile and nalama permit akusho umasipala angaziwa ibhlungu lento liyana ibhlungu mfowethu ngiyazi ukuthi ukhona lapha ensizweni mfowethu sesakubona kweminye imigangelo ukhona hamba kakhulu nensizwa ungathini nje mfowethu ensizweni ukudlulisa imessage entweni efana nalezi no ngithi mina insizwa ziphume zonke kulekelelwe noma kunzima abantu abasebenzi bashana nesiport abantu abaningi bayafisa ngenhliziyo ukuza kodwa nje insizwa mfowethu aziphume ezinethuba zisondele sikwazi ukuthi silwe naso lehlava ngoba lehlava sihlathele sonke madoda asona ihlava sabantu abathize so nje insizwa zizama ukuphuma ngempela insizwa ziphume zisabalake la zikhona zikwazi ikline nasemakhaya thina emakhaya sesiklinile yabona nje amagcikane sekuselambalwa lawanenkani kodwa nje sibize omastende bawo sabacela ukuthi abasikhiphele bona ngempela bezo mastende futhi bakhipha futhi ngempela abasekho nje abantu bezibambele nje modlula nje sibizana lapha sekhaya kosemagcikane nje sahlala phansi nenkosi sabiza induna nemfolomane kwayibona bezomsebenzi welula wethu abasekho abaningi kodwa khona abasabavikele abasabagcineke inkani esogcina siba expose nabo laba wasabanceka abantu abakhipha abafuna ukubakhipha okay no ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga mina bhuti thank you sure siyabonga kakhulu wena ukhothukanele